engikubonayo akusekona lokho kokuthi udade wethu. Ngibone ngathi sekhona ukuthandana okhona phakathi kwethu. Yiloko engifuna ukuthi ngicacisele khona. Senibambisene ngakuphi? Kuphi enikuqoqa? Yiloko engikubizele bona ke abaka Black Life futhi. Mhlambe kubona nizokhuluma ngoba mina ngiyabuza angiboni lutho. Angitholi impendulo. Ngicela ukuthi ke ningichazele namhlanje. Futhi ngifuna kube uyena ubaba ozokhuluma. Hayi wena thula wena sisi ngifuna ukukhuluma ubaba. Wena wafika ngami nobaba thula wena ngifuna ukukhuluma ubaba. Ngitshele baba wasekhaya kwenzakalani phakathi kwakho nosisi wami. Angithi sibadala sonke la. Kunjalo. Cela kukhulunywa iqiniso nimtshela ukuthi kwenzakalani. Uyabona Angabisachaza Mr. Gazi. Yebo. Khuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani. Uyabona uma izinto ubona ukuthi hayi la sengumuntu ngeke phela ukuthi ungamthathe lo muntu osike kusiza umbeke eduze kwakho. Ake ngisho nje. Okay. Yebo. Manibeka neduze chaza ukubeka neduze. Sibadala masibanga ngicaba ukuthi uyayibona lo nto. Angifuni uku-assume. Cha nothando selukhona ngifuna uqamba mama. So niyathandana. Yebo. Sanibingelela nonke babuke be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa-ke nakunenkinga la ekhaya ake sisondele. Sanibona? Yebo sanibona mama. Ninjani? Saphila mama singezwa kuningi. Siyaphila. Usimemile la ekhaya ngisacela ubingelela baka Black Life TV uzishiya igama nesibongo. Yebo. Sanibona nina baka Black Life. Mina ngumama Gumede. Ngikhona la ekhaya. Ngize ngabiza baka Black Life nginenkinga yomndeni wami. Okay. Ungarelaxa nje ukhululeke. Sixoxe le ndaba le. Iqale kanjani kwenzakalani la ekhaya? Nginibiza nje ngani yami njengamanje ngoba sekungapheko kwenza. Ubaba kithi sihlale naye la sibambisene kahle sesineminyaka ewu10 sihleli sishadile sinezingane. Ngokuthi ke ngibone ukuthi sibambe ibhizinisi usisi wami na kusashonelwa umyeni wakhe. Ngase ngathi akeze lana ke ezohlala la ayitholela amasenti ngokuthi kule business izothola ke amasenti mase sesibambisile. Thina siyabhaka la senza ufish sipheke nje nesenze nokuncanyana nje kwezingane ama-snacks. Yebo okay. So manje udadewenu ake singene kuyena kancane. Uthe kwashona umyeni wakhe. Yebo kwashona umyeni wakhe ngokubona ukuthi ngihlupha njalo ecela amasenti ngathi izake ngoba phela akulula nami baba ngilongiphosa imali kwena. Akaboneke nawe kube khona into yenza ube busy la ekhaya indlela ozohola ngayo. So nibangake ekhaya? Imina nje naye udadewethu lo engamcabangela ukuthi asondele eduze kwami. Okay. So ekushadeni kwakhe ngoba kushona umyeni benganazi ingane? Hayi bengakaze atholeke izingane. Bengayitholanga. Manje nasemndenini wakhona kaMkhonyana bese bembiza ngenyumba. Wabona ukuthi akasahlalisekile ngasathi khuluma nomyeni wami ukuthi hayi asimlanda azohlala nathi la ngoba ukuhambisa imali ngcono ayithole esebenzile ngiyihloniphisa kumyeni wami akulula ukuthi ngihambise imali sonke isikhathi. No ngiya-understand. So umyeni wakho yena-ke wakuthatha kanjani lokuthi yena uzoletha udadewenu la emzini wakhe? Hayi kwaqale kwabanzima kodwa wabuye wa-understand wathi hayi kunokuba vele simlahle akafane nomndeni ngoba usayiphathi yami udadewethu sisoba umndeni sibe into eyodwa. Kwakuhle kakhulu-ke lokho. So umama Gumede-ke yena kunazo ingane? Yebo nginayo yodwa. Unengane yodwa? Yebo. Ngoba uthi umama Gumede kaGumede la ekhaya noma uMagumede? Hayi nguMagumede mina mama. uMagumede. Yebo sagcina nje singashadanga sahlathana kodwa-ke kwase kufanele ukuthi sishadile ngoba sahlala nje saba nomndeni sakhula nje kwaba umndeni kanjalo. So umuzo kabani lo? Umuzo wala ekhaya. Okaba umyeni wakho noma? Cha wafikela kumina yena umyeni wami. Wafikela kwena? Yebo umuzo kufanele ukuthi owami ngoba yena wafikela la kumina. So isekhaya lana isekhaya la dadewenu futhi? Yebo isekhaya dadewethu kusayi kufanele ukuthi kusayi kubo. So it makes sense ukuthi ke umthathe azohlala. So owakho umuzi yena wayehlala lapha emzini? Wayefika nje sithandana nje nekhaya la kubo nje kumuntu nje ofanele ukuthi akanakhaya ngase ngathi ngokubona ukuthi ukhuthela asihlali ngaqhubana naye ibhizinisi sasaye sesihlala ke nje masihlalisana. Ususho ubaba la ekhaya? Sengisho ubaba la ekhaya. Ubaba ubani yena? Ubaba uGazi yena. uGazi yena ubaba. Okay. Hayi no ngizwa kahle. So manje ke inkinga ngisiqalaphi ngoba ngibona ngathi niya-understandana niqhubha impilo. Ngizothini ngani zami inkinga iqala la. Mangabe ngibona udadewethu izinto azenzayo usefuna ukuyifanisa nami yonke into mangithenga esitolo ngiyambona usebuya usegqoka into efana neyami
angisaboni kahle nobaba usenokungiphendula noma ikanjani mangikhuluma naye makhona la kushoda khona angibuza njengoba de siphila nobaba akasaphenduli ngale ndlela kade kumnandi ngayo maqhamuka udadewethu abemuhle kakhulu Hawu. mangithi ngiyafika mina hawu ngiqakeke nje angisaphathekile ngendlela ukuthi bekade nguwumama le ekhaya engathi ihlose lingala ngakudadewethu kakhulu manje ngicela nizongixazululela ningibuzele bona ukuthi kanti kwenzakalani ngempela mina ngididekile ngoba angiyitholeli mina ngokwami kwenzakalani Khonto isolayo yini? hayi yabona makuthiwa umuntu uyasola angazi noma udadewethu usefuna lo myeni wami futhi angazi noma sebebambene nje ngendlela okwenzeka ngako ngoba noma enephutha ngimtshela dadewethu uthi hlisela ngaphansi hlikela ngaphansi imama kuzoba right kuzoba right kube konakala imali azibonakala oshintsha basabonakala ama-profit awasapho nebhizinisi ngibona nginibiza nje ibhizinisi ngathi seliyawa Nalo seliyawa nje mama seliyawa Manje-ke ngoba uthi-kena urun ibhizinisi wathatha udadewenu wathi akazohlala lana azokusiza. Wayekusiza ngaliphi? Like ngi-understand ukuthi wayezosiza clean noma wayezosiza ukuthi naye abambe ibhizinisi wena ububhizi wenzani? njengoba ngenza ufishi-ke ngane zami sengaphathwa amathambo ufishi ufuna ukuklina usabani manje amathambo ami bengasavumi-ke la yithupha udadewethu-ke ngokubona ukuthi yena usafresh ungiklinela ufishi-ke bese ngamfundisa ukuthi supheke bese kuba bhizi-ke le minyaka abantu uma bethenga siyashintshana-ke uma ngabe kuwukuthi mhlasimpe sengikhathele naye ngoba ngiphathwa namadolo yena usaqinile uyakwazi ukuthi angiranele ibhizinisi belihamba nje kamnandi bekukuhle nje udadewethu efile kodwa hhayi mumva nje hhayi angisaboni sengibona engathi angisabalwa nje la endlini sekuyena umnikazi webhizinisi sekuyena nje hayi angiyiboni kahle nobaba akasafuni nokhuluma kahle nami noma ngithi ngimlethele iti athi hayi alilethe ubani Hawu. ubiza yena manje ukuthi limnandi lakhe ikona-ke ngithi angisaqondi-ke manje kwenza ngifuna ukuthi angicacisele ukuthi kanti yini into ayizelele ekhaya uzele mina noma uzele umsebenzi noma uzele umyeni wami angisaboni kahle So itiye elimnandi sekwelasisi wami udadewethu elami nje hayi akasalizwa akasadingi. akasalidingi nje uvela hayi azenze umuntu obhizi nje ubone uma kudadewethu azanconcoza abonge impela nodadewethu azamguqele nje impela abonge nje impela Hhayi, Wena angisabi. uyaguqa yini? Hayi phela mina ngazi ukuthi nje umyeni wami savele nje siyenza nje ngiyamnika nje njengoba ngihlale ngimnikeza kodwa udadewethu ngeke ngimbone impela yena eguqa ngiqakeke nje ukuthi ngithi hayi mhlawumbe umthetho wesonto lakhona mhlawumbe la asonta khona Asonta angazi khona. noma imithetho ukuthi la kumyeni wakhe wayenze njani mina nomyeni wami besijwayele nje besazi ukuthi hayi ngiyamnika uma ngenza ukudla nje ngabeka lapha ngathi baba kuredi hhayi bekwade kuredi kodwa nje usevele athi athula bo udadewethu-ke ngibone sedidizela kusho ukuthi ngibona ukuthi ile ndlela amnika ngayo ngibuka bese ngiyacasuka-ke manje angazi enginibizele kona bandla ngicela ningicacisele nibabuze ngoba ngathi sengiphumele eceleni Manje-ke ima-ke lesi sixakaxaka siqale nini ngoba I'm sure siqala ngisanda ukufika la ekhaya. hhayi esanda kufika bekukuhle sanda kuqala nje mhlawumbe siney'nyanga eziwu-5 manje ngiyabona ukuthi uma ngathi kuthiwa ngiyalinda kuphela unyaka hhayi ngizoyiluza indoda hhayi ngizoyiluza ngathi Manje- uzoyithatha ahambe nayo phela Manje ngeke. na ubabugazi-ke uthi uzovela nini-ke la ekhaya ngoba phela umuzi wala ekhaya lo so uzovela nini-ke la ekhaya? Uyabona nje yena usendleleni bengithe kuyena akafike ngoba khona engikushoda ngakho kwi-order imali enye azoyiletha unokungena nje noma yinini ngoba imali enye kuyena mhlawumbe angangena nje namanje njengoba sikhuluma No besazisile vele ukuthi usendleleni uzongena maduze sengisho ukuthi-ke na alethe iy'nkomo phela ngikuzwa ukuthi-ke na hhayi akasakhuluma-ke kwey'nkomo futhi noma ma ingafika mhlawumbe zingakudadewethu ngendlela sebethandana ngayo angikho nje phela mina sengithe ikona nginibizile ukuthi uma kuya nokuthi kuyaphumelela akuphumelele ngazi ukuthi ngiyathathwa noma ngithathwa noma kuvele kuphele nya akuphele aphume namasaka akhe ngoba wafika noplastiki Okay, asingamdlinzeli lo udadewenu ngoba asazi ukuthi kwenzakalani. Into ezocela ukuthi-ke na ngizomlanda ngale emnyango angene naye azoyikhulumela ngoba mhlampe siyakhuluma nje kanti akukho lutho. Kumele sithole ukuthi kodwa yini lesi sixokoxoko lesi sesiqhamuka ngoba-ke na ekuqaleni besingekho angithi. yebo Sesiqhamuka manje. yebo njengoba senginibizile nje ngoba hhayi kuyanyukela kunokuba kwengcono ngithi kwenzeka. yabo nje kulo 5 months sekubhizi ka mhlawumbe bekwenzeka before ngana kodwa nje kulo 5 months ngize nginibiza njengoba ngiyabona ukuthi hayi kuyanyukela impela kuyanyukela Ngiyakuzwa noma ukhuluma ukuthi angisathandi nje angisathandi impela ngicela ningisize futhi mangacaca nje namhlanje nikwazi ukuthi nibenze ukuthi bacacise ngibone ukuthi kwenzakalani ngingaba happy kabi. I know ayikho inkinga niyayizwela ababukela emakhaya ukuthi walanda udadewabo ethi-ke nakasondele ngoba umyeni wakhe eshonile abuye azohlala ekhaya ukuze bakwazi ukubambisana baqhubeke nempilo. But udadewabo-ke asazi-ke yini le asebeyibanga-ke ngoba sekuthiwa usebushintshile ukudla epletini. Asemlande azoyikhulumela.
Ake sesibuyile babukeli be-Black Life TV, sesimlandile udadewabo kaMagumede. Sawona, Yebo, ninjani? siyaphila. Siyaphila. Igama lami nguLungisa kwa-Black Life TV. Kuhlelo izinkinga zomndeni. Ngimenye udadewenu la. Wathi-ke na ucela sisondele ngoba usafisa ukukhuluma nawe. But before ngimdedele, ucela usesikwazi ukuthi uba igama. Igama lami nguZandile wakaGumede. UZandile Gumede. Yebo. Okay. So, i-relationship yakho nodadewenu injani? I-relationship yami nodadewethu i-right kakhulu ngoba ngifikile la ngizomsiza njengomuntu ebenebhizinisi. Ubumsiza Bengimsiza nje ngezinto zasendlini, mhlawumbe ngikline nezinto ayidayisayo, ngimncede lapha nalapha. Yeah. ngiyezwa udadewenu ethi-ke na washiwa umyeni wakho Yebo, washona. ningakatholi ingane. Yebo. Hayi, phephisa kakhulu. So manje-ke ngoba ubuyile uze la ekhaya, ungasho ukuthi kungcono kunokuthi uhlale lapha emzini? Ngibone kungcono kakhulu njengoba ngey'la ngoba lapha emzini bese nginokuhlukumezeka since lokuhamba umyeni wami. Yeah. Ngicela ukudedela udadewenu-ke asho ukuthi-ke usibizeleni la ekhaya. Ngicela ukusho-ke ebunina baka-Black Life ukuthi ngicela ukuthi njengoba sisi wami ngibiza abaka-Black Life, ngibona uzogonyuluka ngoba ngendlela esiwenza ngayo la endlini ngakubizela ukuthi uzongisiza, kodwa awusangisizi mina kuphela, usungisiza nokumyeni wami. Umyeni wami akasakwazi ukuthi amukele izinto ey'shiwe mina, noma uya esitolo usuthenga into ey'fana nezami, noma wenza le ndlela usuwenza umthetho wami njengomama. Ngicela ukwazi ukuthi ikuphi okusihlanganisile manje mina nawe, yimina noma umyeni wami, noma usasiza mina noma ususiza umyeni wami, ngoba kwamyeni wami akasangihloniphi la endlini, usehlonipha wena. Cela ukwazi ukuthi kudalwa yini lokho. Sisi wami, okokuqala umyeni wona umphathi ngendlela e-right. 2, uhambe esontweni lize kushona ilanga. Mina awuthi usalanga lapho ngithosa account ngizoba isisebenzi. Kanti uzokusiza la ngikusiza khona, kanti zonke izisebenzi ekugcineni limina engiwashayo, imina engiklinayo, imina engiphekayo. Futhi okokuqala indoda yakho wena uyihloniphe. Mina ngiyayiguqela njengendoda, ngiyayiwashela njengendoda. Uhamba amasonto la, makufika umfundisi la uyasikhipha ukuthi asiphumele ngaphandle. Hayibo. Uyasikhipha ukuthi asiphumele ngaphandle. Nginamanga yini? Cha, awunawo amanga phela, wena wathi awusonto, wathi awuhambisana nendaba yebala. Ikona ngeke ngithi angifuna umfundisi wamaphoqeko ngoba uthi uNkulunkulu awuhambisana nawo uyayiphilela komhlaba, beliyini iBhayibheli. Ingakho-ke ngeke ngithi ungabi khona. Nobaba libala utshwala manje bengingangiphoqa enkonzweni-ke komama. Manje kuyikho ukuthi ungixoshe ekhaya ukuthi angiphumele ngaphandle ngenxa yokuthi ukhona ubaba sesontweni. Yebo, ngoba ubungayibheki indoda yakho. Mase ifuna ukudla kumina. Angeke ngithathe umuntu odakiwe ngimbeke phambi mase ifuna ukudla kufuna kumina. Mase ifuna ukudla kufuna kumina. Mina ngiyayiguqela-ke futhi ngiyayiwashela. Anginalutho phela ukuthi uyayiguqela, uzile lapho lapho uklini la ulethe abantu bakho besonto balethe la sekukline mina. Uqakekile kufanele wenze njalo. Uqakekile ngoba ngiyakusiza, ngiyayiwashela. Ukudla kupha yonke. Nabengazi ngizobe isisebenzi. Angazi awukwazi ukuthi lapho ngizobe isisebenzi. Akukho umuntu othola ukudla. Angisona isisebenzi ngakithi. Angisona nami isisebenzi la kithi. Angisona isisebenzi kithi. Ngiyayiwashela-ke. Imina phela, mina ngenza lokhu mina ongakwenzi, mina ngiyakwenza-ke, ngiyayiguqela. Iloko-ke ngifuna ukuthi ngibuka aba-Black Life futhi ngicane ngichazele ngoba yebo, wena ubhizi uhamba labantu bamasonto lapha. Engazi ukuthi uyini umfundisi, angikwazi uyini umfundisi ngoba nje fikile umfundisi usikhiphele emnyango. Ngithi Zandile, awunabe kule phathi le yokuthi akamhloniphi umuntu wakhe. Ngicela unabe kuleyo. Yini izinto azenzayo la endlini? akamhloniphi vele. Njengoba ngisho nje, mayifika la endlini uSibali uthi efika nje ebephuma usisi sayisontweni. Lo muntu upheka nina endlini, uwasha nina endlini. Afike futhi naye bese efike sengisebenze mina la ekhaya, ngisebenze esingaholi. Angiholi lutho kodwa nje ngithatha kwesisebenzi. So ngoba uthi-ke na wena uyamguqela yena wenze njani manje? Akamguqeki ngisho ukumenzela ukudla, ite uthi khuluma nali ite lapha bephuma ngomnyango ehambe. Cha, mina bandla mama. Nginamanga yini? Nginamanga yini? Ngimtshelile ukuthi ngiyakho ngabe ngebandle. Ngikwenza lokho mangabe ngebandle. Mangabe ngikhona ngiyambekela lapha eTafuleni. Manje yini wena oyenza ube nenkinga mina mangimenzela uSibali wami ukudla ngendlela e-right. Cha, indlela phela sethatha ngayo la kwaphela mina ngikhona la ekhaya. Usehlonipho kwakho noma ngenza itiye lami libuyele emuva. Yiloko engikubuza ukuthi ngoba unasikhathi sakhe, unasikhathi sakhe kushitiwe lenza ushiye kanjalo. Yebo, ngoba indlela wafica vele senza ngayo. Ngakutshela ngathi indoda iyaguqelwa. Ubekele nge-tray. Umbekela kanjani umfundisi nge-tray ubungakwazi ukubekela indoda yakho nge-tray? Umbekela nge-tray. Umfundisi phela amakhekhe angekho, ngisho amakhekhe angekho gijima esitolo athumele ingane uthenga amakhekhe. Yebo, ngoba umfundisi ubaba nimbona nje muhle nje yimina. Ubaba uyaphuza iyadakwa ngamguqela umwashela nini? Uzuthi umuhle umwashela nini? Anginalo ukuthi ngimwashela nini, ake ngize ngimwashela ngoba wena ukhona. Ngithi ngakubiza khona ukuthi ungincede la. Angisona isisebenzi, ngisachaza ngisona isisebenzi. Ngazala ngithi ngizokusiza, ungitshela ngizobe isisebenzi mina lana. Ekubeni awungiholeli ngalutho.
Uma ufikile la sesizandile ulokhu emphasize indaba yokuthi isisebenzi awusona isisebenzi. Ukwenzisa izinto ezenziwa yisebenzi noma Usengenzisa nje into eyenziwa umuntu nje masuke esebenza ezohola. Akasenzi lutho la. Akenzi lutho. So manje ngoba ngisho ufish labo baklinwe yimini. So manje makuzofika ubaba umfundisi la endlini kwenza kanjani? Cela ungitshele nje ngosuku into oqala nje ijuice iphuma indiza ama-ice efridge nephuma indiza abekwe lapha kugijima makuthi awekho amakhekhe la ngoba uyabhaka. Makuthi awekho amakhekhe wenza sure ukuthi ugijima ingane yothenga amakhekhe ubekele umfundisi lento ahlulwe ukusenzela yona sala endlini. Manje ngimcele nje manje ngithi ngicela ngithengele i-drink ngaza kwenze lokho. Ngisho sibana ngathi kucela ngithengele i-drink ngaza kwenze lokho kodwa makungena umfundisi namanje ningayibonela mhlawumbe ngakwenze ngoba khona nini. So manje ke ngicela ukwazi udadewenu umkhiphelani ngaphandle kanye nomyeni wakho uma ukuthi ke nakufika umfundisi yini le akufanele nikhule nomfundisi bona bangakwazi ukizwa. Okokuqala nje udadewethu angathanda ibandla kanjani wathi akamthanda ibandla akaguqi yena akathandazi yena uphila ngokaNkuluNkulu ngokwesintu. So manje ke asengathi angifuni makufika umfundisi ke la efike nebandla lana bese ningiphoqa ngoba mina ngiphakeme lapha esontweni nginesikhulu manje ngizophoqeka lapha ubaba kancane ukuthi avela lapha qhamuke esedakweni sebangumsilo esezokhokhotha la ngimtshela ukuthi musu ukhokhotha ngoba mina ngiyahlonipheka emsontweni nizongiphoqa yingakho ke ngithi abaphume ngikhulumeze zebandla mase sesiqedile zebandla bese ngibabizayo masubabiza ke ngokwazi kwami umfundisi usuke khona for iguli. So if ubabona ngathi bayiguli badinga uNkulunkulu ila kufanele ngabe uhlala nabo phansi abe khona umfundisi. Abahloniphika abakuthathi ke lokho bavele bathi umfundisi okwenzani. Bathi wena nje ubaxoshayo uma ukuthi kufika umfundisi. Ngabaxosha ngoba okokuqala nje befikile ngababona lapho ukuthi bazongiphoqa ebandleni. Bavele bangafuni ukumukela umfundisi bathi nje ubaba ethi ikwami la kangena umfundisi. Kanti lo dadewethu na bahlangene ngalokuthi isonto elani. Bakholwa ngalendlela bakholwa. Ngase ngathi makufika umfundisi wami out angifuni ngiphoqa ngoba mina ngizinikele esontweni. Nangazi ukuthi kwenziwa kwasesontweni. Okwala ekhaya ke niyokwenza nobabili. Okay, bangitshela la producer ukuthi kena usekhona ubaba ofuthi uzoza naye uzohlala la. But before ngimlande azohlala la nathi. Kungenzeka ukuthi kena abafuna ukuhlala nomfundisi ngenxa yokuthi wena uyaguqa makukhona umfundisi uphinde umhambisele ukudla ngetray makumfundisi kodwa umyeni wakho awukazi umenzele lokho. Udadewenu uyena loguqayo la. Yebo mama ngisho ngithi vele mina ngamtshela ngathi angeke ngize ngiguqele into yoqala wayengangilobolile ubaba wafika sizohlalisana mina ngokubona ukuthi ustrong siyakwazi ukwenza ibhizinisi nempilo yaqhubeka sase sahlala angikwazi ukumguqela la ekhaya mayefuna ngimguqela kahamba kwangehela umuzi ngaphandle. Wena umguqela kanjani enye indoda kini angithi kini la Kukithi ngimguqana ngokuthi nginhlonipho. Why? Ngoba usibari wami. So usibari wakho uyamwashela uyamphekela Ngiyawasha nje wonke umsebenzi osenzile ngiyawenza. Ngeke ngikhethe phela impahla zasibani ngibeke eceleni. Kufanele bangiwashe ngiwashe lonke umuntu. Akanasikhathi nje. Ayisikhathi angenazo. So lokho usukwenza ngolakho uthando. Sengikwenza ngeuthando lami ngoba ngeke ngithi ngiklina kube khona impahla engcolile ngishiye eceleni. Mangiklina konke usiswami akuhlelwa kokubonga ke. Aka appreciate kunalokho uthatha ngolaka nje usenze kusengezele ezinye izinto ngoba ngisho imayiphekile usendokucacisa ukuthi lokhu kungadliwa lokhu noma ehamba uyasho ukuthi ngicela into ethile ingadliwa into ethile ayidliwi kusho ukuthi la kudliwa into eright ngoba kukhona yena. Kodwa makukhona umfundisi manje ngaqhuma manje imali yokuthenga into angapheka manje angapheka ubrayi mangabe yabrayi aphakela umfundisi nami ngiconfuse kabi ngalento manje ngibona usibari wami nje esesele eceleni angazi indlela lokho usibari wami kusa usibari wami noma usibari wami akwenze ngisho so akukho okunye kwenzala la cha akukho angithi uyazi ukuthi nayo uyeza uzosijoyina la uyizoza so mangithola ukuthi ke na khona okwenzakalayo hayi angazi kodwa nje awazi ayakukho uyafisa ukulimaza irelationship yakho nodadewenu over umuntu wesilisa onganilobolile noba u2 waphinde wazohlala kini noba u2 angifisi ukuyilimaza kodwa nosiswama akenze ngendlela ekwazi ukuthi umuntu wesilisa yena umuntu wesifazane ngoba manje mina sengimenzela umsebenzi wakhe ngimenzela umsebenzi wakhe ngoba akanasikhathi imuphi omunye umsebenzi ngaphandle komklina nomwashelo wenzayo for usibari ayi akukho kunye usho ngisho uthe akukho okunye amenzela kona kodwa ke mina inkukhu yawusola umqhakazo ngicela simlande usibari lapha eminyango simuzwe yena uthi uzothini ngoba no angizwa kahle le asimlande
Ake sisibuyele babukeli be-Black Life TV. Ubaba uGazi nangu sehleli nathi sesimtholile. Sawubona. Sabana sisi. Ninjani? Saphila. Siyaphila. Igama lami ulungiswa kwa-Black Life TV, inkinga zomndeni. Sike saxhumana efonini. Ucela ukuthi uthi usondela ngoba umama wala ekhaya befisa ukuthi sonke sihlale phansi sikhulume. Yeah. So before nje ngiqhubeke nodaba ubaba uGazi mama wasekhaya injani relationship yenu? Yona bandla ngingasho ukuthi hayi saphila yona le yampilo leyo kodwa ngendlela sokwenzeka manje sengibona sathi ukuhle kakhulu la ekhaya. Sekuhle. Sekuhle kakhulu ngoba yena kwasebenzisa lezi indlela zakhe zamabhizinisi nje. Kangoba azakhohlwa izinto eziningi. Okay. Ngingasho njalo. Before singenene ezintweni eziningi kwenzakala kanjani ukuthi ke na ubaba uGazi azohlala la kaGumede kunokuthi ke na niphume indawo yenu niyohlala la nizokwazi ukuthi nikhulise umuzwa kaGazi? Yebo, ngasho nje ukuthi umama lo empeleni ngachaza ngithi sitholene nje ngalo uthando kwaze kuhamba leyo minyaka leyo. Umfice kuumuntu owenza nje lawo amabhizinisi lamancane, omakhekhe nani abuya athi angilekelele, yabona kanjalo nje. Kodwa phela njengomuntu wesilisa ke ngingakwazi konke. Ngingakwazi konke kangoba kwaze kwaceleka futhi esengicela ke nami ke ethi baba wekhaya ngicela ukuthi ungisize ukuthi kunodadewethu kanje osewashonelwa umnini wakhe. Sengathi engakwazi yini na ukuba nathi la ukuze kwazi ukumsiza emabhizinisini. Hawu. Sabonga kakhulu because ukuxoxile lokho washo ukuthi ke naye wamamukela ngezandla ezimhlophe. Yeah. Ngizomdedela ke uMagumede achaze ukuthi ke na usiceleleni la ekhaya. Yebo nina baka Black Life sesibuyile futhi nginenkinga lana. Njengoba kade ngibiza baka Black Life sengize ngacela ukuthi abaqhumane nobaba wakwami ke la ukuthi ngizwe ukuthi inkinga yami le engiyibika la kunina njengoba ngisho ukuthi angisaboni kahle ngalanda udadewethu angisabona akasezile ngomsebenzi engathi usezothatha umyeni wami. Ungatshela yena uGazi. Yebo manje ke baba ngiyacela ke njengoba ngibiza baka Black Life ngicela ukuthi ningicacisele ke nosisi wami ngoba usisi wami akasahleli ngalendlela ukuthi mina ngathi uzosiza la endlini. Ngathi nina senisizana nobabili. Ngicela ukwazi ukuthi niphume neqiniso namhlanje kwenzakalani ngoba noma sengithi ngihamba ngesitolo ngimbone segqokiso kwami ngiyabuza ngithi nawo seniyathengelana izinto zami uthengela yena uthengele mina kanti kwenze njani ngoba siwona mawele uze ngomsebenzi phela kufanele kube khona umehluko ngoba mina ngumama. Ngicela ukuthi ungicaciseleke lapho ngoba nokungiphatha awusangiphathi ngendlela efanele so uphatha yena kahle ngaphe kwami. Yazi ngiyabonga lo magama akhulumayo. Ngiyaqala ukuphimisela iphimbo lifana naleli. Ubize ubani uBlack Line ubani? Yebo uBlack Line. Uqalile kumina sathi ubabiza labo bantu. Benge ngiqale kwena baba ngoba bengazi ukuthi ngizoqala ngithini kuwena ngoba kumanje angiyiboni into enhle osungenzela yona nokukhuluma nami awusakwazi ukungilalela. Wababiza impela nje nawo nje base ngibabona bela. Yebo nje kusubabona bela ngibabize ukuthi sizoxazulula lenkinga yala ekhaya. Ake ngibuze. Awusemningi manje esontweni sokwazi ukubiza abantu bangaphandle abaBlack Life awusemningi ngaphandle nabafundisi bakho? Ngikhona phela esontweni baba ngithi wena wathi awuhambisana nendaba yesonto. Wathi awuhambisana kuba wena uphila ngesinto. Mina ngeke ngoba phela ekhaya thina sikhule ngesonto. Angeke ngikwazi ukuliyeka isonto futhi ngangikholelwa kuNkulunkulu. Ngiyakubonga lokho. Thina siyaphuma laba ngena ilokhu izinkonzo yakho. Kakhulukazi makukhona lo mfundisi wakho. Yebo ngamtshela ngathi ngoba nina niyaphuza ngeke ngize ngikwazi ukuhlasana nani nomfundisi wami. Ngiyabonga lawo magama. Yami nala ekhaya sengibona sekukuhle njengoba nje kufika udadweni. Kakhulukazi udadweni usuwusizo la ekhaya. Akusekuhle kuyamangalisa. Ngifuna ukukutshela. Ingiloko phela ngifuna ukwazi njengoba ngibiza baka Black Life ukuthi ikupho esekurongo sekwenzakala kumina. Ikupho okuhle nokusekulethwa. Awungibuzi njengoba unamagama engathi phezulu kakhulu. Akukujabulise ukuthi umyeni wakho namhlanje usekwazi ukugeza ngensipho. Usekwazi ukulethelwa ukudla ngetray njengomfundisi wakho ohlawule lethelwa ngetray. Mina sengikwazi ukuguqelwa. Ngeke ngize ngiguqela ngakatshela ngathi soze ngaguqela ngoba la isikithi wena katshela bawufuna ukuthi ngiguqele ngoba ngakuzi ukuthi uyathanda ukuguqela ngifunela umuzi uphume la ekhaya. Kunjani? Ngathi ngifunela umuzi uphume la ekhaya ngeke ngize ngiguqele la ekhaya.
Awusafunganga ukuthi baba uThando laseqaleni ukuthi angisoze ngaphuma la ekhaya. Ngangithe ngeke uphumele ekhaya ngoba sasibambisene kahle kodwa ngoba sengibona usumandla kusisi wami. Sengibona ukuthi kungcono-ke ngivele ngibekeza ama-black. Ubona ukuthi udadewenu ake ngibuze ubona ukuthi udadewenu wenzani udadewenu ngoba udadewenu usizo la ekhaya hayi udadewenu kwadadewenu ukuphalela ngisho ofishi. Anginalo ukuthi uyangiphekela kodwa impatho yokuba unkosikazi ekhaya fanele ngiyibone. Weza la ekhaya kumina unkosikazi. Uyangibona ukuthi sengiqala nje ukukhuluphala nje ukufika udadewenu sengikhuluphala nje ukukhuluphala. Anginalo ukuthi ukhuluphela ngoba udla ukudla okuthengwe ngemali yami. Wena awusebenzi uzolekelela mina. Mangabe sihlangene senze ibhizinisi mina ngazi ukuthi owami. Mangabe ungasafuni ukuba owami fanele ngazi ukuthi izinto ezami ngoba ikithi la ekhaya. Ngeke kube kwethu sobabili ngoba ikithi la ekhaya. Mr. Gas. Yebo. Usizandile lana naye bekudefend uMagumede omncane la. Yebo. Nawe udefend uMagumede kanti kwenzakalani phakathi kwenu? Sicela lelo qiniso inhlambuluko le kwenzakalani ngoba usuthi kuhle kakhulu ngoba kwafika yena kwenzakalani? Uyabona nje ngichaza umkami lo akanaso isikhathi la ekhaya. Ngifuna ukukutshela nje. Ungibiza la ngesidakwa. Ungibiza ngayo yonke inhlobo yomuntu. Ngisidakwa bengingadli mina bengidla sengilala mina la ekhaya. Ufika yena mathande befika ntatha lokhuza la sekuhlwile ngo8. Afika edonsa angaze edonsani athi baba nakho uzwa kukhala iplate etafula uqeleke athi baba nakho ukudla ndize kucela umfudumeza athi ngiyayazi umfudumeza ngiyawazi athi angidli ngiyawazi bona microwave ukuthi babiza malini. Yena kunamhlanje bengitshela ukuthi angihambe la ekhaya. Ngiyakubona ke lokho kodwa ke kwenzakalani ke phakathi kwenu uthe sekukuhle kakhulu ngokufika kadadwabo so kwenzakalani ngoba uZandile aphumela ngobala. Cha ngasho nje ukuthi sibambisane Nibambisana ngaliphi? Angichazi yini ukubambisana? Mhlawumbe ungakhuluma nodadewabo angazi. Yini ukubambisana? Siyabambisene nje akekho umuntu uma ngabe kukhona obeka into siphikisana. Njobe esho udadewethu ukuthi uyadakwa mina ngiyam-understand. Uku-understandana kwenu kuhambe kufike phi nibambisene ngaliphi? Sibambisene nje. Akukhulula udadewenu ke nimtshela iqiniso namhlanje. Yabo nje usibani mayithi nje. Sibalo mingilambile. Gxuma efridge nimenzela ukudla ngoba mina ngihlezi ngikhona la. Awumthoni ngani umuntu ozomgxumela umenzela ukudla? Why wenzela usibaro wakho ukudla? Angene umuntu ohamba angene umuntu ozolayo ngihlezi ngikhikila ekhaya. Okay, ngizobuza kokugcina. Mr. Gas. Yebo. Iqiniso, iqiniso kwenzakalani? Ngempela kuze kuvela amaqiniso nje uMagumede yena umkami yini asayibonile lithi nje mhlambe embi enjani ngoba phela kuukuthi kuko konke uMagumede lo umkami into kade engasazenzi seziyenzeka kahle lekha kukhona yena udadewabo. Ikuphi lokho engathi khuluma ngawo ukuthi singakubeka sithi kumbi? Engikubonayo akusekona lokho kokuthi udadewethu. Ngibone ngathi sekhona ukuthanda nokhona phakathi kwenu. Yiloko engifuna ukuthi ngicacisele khona. Senibambisene ngakuphi? Kuphi enikuqoqe? Yiloko engikubizele bona ngiyabaka Black Life futhi. Mhlambe kubona nizokhuluma ngoba mina ngiyabuza angiboni lutho. Angithoni impendulo. Ngicela ukuthi ke ningichazele namhlanje. Usibonile. Futhi ngifuna kuba uyena ubaba ozokhuluma. Hayi wena thula wena sisi ngifuna ukukhuluma ubaba. Wena wafika ngami nobaba thula wena ngifuna ukukhuluma ubaba. Ngitshele baba wasekhaya ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nosisi wami. Angithi sibadala sonke la. Kunjalo. Cela kukhulunywa iqiniso nimtshela ukuthi kwenzakalani. Uyabona Angabisachaza Mr. Gas. Yebo. Khuluma iqiniso ukuthi kwenzakalani. Uyabona uma izinto ubona ukuthi hayi la sengumuntu ngeke phela ukuthi ungamthathe lo muntu osike kusiza umbeke eduze kwakho. Ake ngisho nje. Okay. Yebo. Manibeka neduze chaza ukubeka neduze. Sibadala masibanga ngicaba ukuthi uyayibona lo nje. Angifuni uku-assume. Cha nothando selukhona ngifuna uqamba mama. So niyathandana. Yebo. Uthando lukhona nje. Njoba ngichaza ukuthi umuntu masubona izinto zakho sezilungile uyakwazi ukumsondeza eduze. Zandile ngikubuzela ukuthi ubuye umsize kuphi? Wathi ugcine kwasheni nokuklina nomphekela. Usibani sasikhulumile naye ukuthi lento esekhuluma sisi singamtsheni. Kodwa njengoba sekulanda ba Black Life sikuthi sekuvela kona akuvela wonke amaqiniso. So umsiza nasekamereni. Umsiza kulephi ikamera? Le yabalala kulona? Kwelami. Kwelakho. Yebo.
Yayizwa-ke le ndaba, yayizwa-ke le ndaba, iyona-ke lento ebengiyibizele yona ngoba kade ngayibona lento ukuthi iyenzeka kodwa bayangifihlela ngendlela bekade sebezwana ngayo okwambe sekuthathwa kubekwe le ngisho noma ngabe ngenzani bengasaboni ubaba. Yingakho-ke nje into engizoyicela ukuthi ngiyenze usisi wami akaphuma phele naye aphuma phele nomyeni wami abaphume baphele ngeke mina ekhaya kukithi la wena ubizwe yimina naye wafika kukithi la ngeke ngiphume wena kungani ungabhudluka uhambe uhlala kumfundisi angeke ngize ngiye kungani ungabhudluka uhambe uhlala kumfundisi Bese umfundisi wakhe azokulanda ngemoto uhambe. Hamba noye kamfundisi. Hambe kamfundisi. Wonakele namakhekhe. Wonakele namakhekhe. Ngihambe kithi. Nawuzoya kamfundisi. Abafundi nalapha ngamyeni wakho yiyo le ndaba. Nawuzoya kamfundisi. Labe tale baguqele. Indoda yakho uyazi kuqala mina ngiyayixoxela-ke. Ngiyayixoxela-ke indoda yakho ngiyakwazi ukuyiwashela futhi uyinuke. Uyinuke akwazi ukuwasha. Ngafuna noplastic ngithi mina siyahlanganisana ukuze ube phezulu nje ukuze uphezulu nje. Siyasipatanisa nawe ngikhipha lamandla ami nawe. Ukuthi uzopatanisa nawe vele wanyusa ibhizinisi ami kodwa ukukhohlakala kwakho angeke ngize. Ukwazile ukulanda aba-black life wangabatshena amahlazi akho. Amahlazi ami akona amahlazi ngoba ngamfundisi ngeke ukuthi ahlelobala-ke uma ngihamba la nawe uthatha umsalade uyahamba ngeke ngihambe kithi mina. Mina ngihamba nawe. Nawe simali futhi awuyindawo. Wena hambe umfundisi wakho. Awuyindawo nahambe kamfundisi. Angeke ngize ngiye kamfundisi. Angeke ngize ngiye kamfundisi. Wena wafika uhluphekile la angeke ngize ngiphume. So manje gazi wena ozohlala la ngizwa ethi-ke uZandile ke nawo indawo ngibona kuyinto enhle leyo mina uhambe usisi wakho eZandile akahambe vele uyinuku akwazi ukwenza lutho la uyakhuluma ukwazi ukuthi anilande njengoba nilandile amahlazi sevele obala mina ngabe ngibalandanga ngaba ngilandanga ukuthi naye kubo la naye kubo kodwa mayize uthi uzongixosha nami ngithi naye akahambe uxosha ugazi ngazika uthi uxosha ugazi nje yabo nje lenkulumo ehlangana ma ukuthi uyaxoxa samba ngimshiya kanje nomfundisi wakhe alanda umfundisi azomfaka la endlini ngeke akaze ahlale lo mfundisi la ekhaya kithi nami kukithi la so manje ke ngoba udadweni uthi ke na xosha ugazi ke hambe yena ke wena uthini akaza indawo ugazi uzoyaphi so manje nizoqhubeka kodwa akasathanda nodadweni usethandana nawe nihlale endlini akakayizwe-ke nami lento ebengizwisa yona ke ngimthathe-ke nami ngimenze isisebenzi njengoba kade ngenza isisebenzi ake sishintshane-ke manje angeke ngize ngivume leyo mangabe ukuthi nina niyaqhubeka nihlala nobabili angeke uze kugcine wena kodwa angeke uze kugcine wena okay ekugcineni kosuku kufanele sibe nesisombululo ekugcineni kosuku nina nabandawonye ugazi wangaphandle umuzwa kaGumede lo so ekugcineni ifanele nazi ukuthi ke nakuzokwenzakalani olakho lokugcina ufuna ukwenzakaleni mina ngokufisa kwami ngoba ngiyazi usisakanali imumva phambili ngoba nabasemzini wakhe babengasamfuni ngalo msebenzi lo owenza lezi inhlambuko lezazenzayo angazi ukuthi kufanele ngiqale phi ngitheni ngiyaphoxeka nje namhlanje ngiyaphoxa angazi ngizoqala phi ngitheni angazi ngizoqala ngisazoguqa phansi nje ngiyibuze uNkulunkulu lento yiyo yini kufanele ngiyimise kanjani wena Zandile uthe ugazi uzokulobola cha asho cha so nimisele yini akuthembise yona uthe kumina ugazi ngoba ngiyakwazi ukumhlonipha ngiyakwazi ukumgoqela uzozama ukuthi akhulume nosisi wami nangokuthi sisi wami ke ngakakhulunywa ke sihambile landa aba-black life so akhulume naye ukuthini bezokhuluma naye ngendlela yakhe abazoxoxana nami angangichaselanga ukuthi bezothini kuyena usengasho ukuthi bezothini gazi kuzothini umuntu wakho ya ngizobeka nje bezomtshela nje futhi wenze kahle waphuthuma waya lapha kwa-black life wenze kahle waphuthuma kusho ukuthi mhlawumbe indlela yethu ukuxabana kwethu nale ndlela yethu engababizanga ngathi kungcono ebabizile ukuthi bezoxabana kakhulu kuba kababizanga ngakusho lokho ngoba bengizomtshela nje wona lowo magama kodwa amanye ngiwafihle phela kodwa ngoba sevelile-ke aba-black life bafika ngakwazi nami uvele ngibhongile ukuqhumbuza ithumba so manje uzoqhubeka uhlale la kaGumede ya ngenhlonipho
ngeke ngikwazi ukuhlaleka kodwa futhi ngeke ngikwazi ukumshiya So nizophuma nina noba uthuni uhambe. ngoba phela khona ke ekhaya ke ekubo kubabili uyena udade obozocacisa ukuthi kuma kanjani ngoba phela ngeke ngize ngimeke umuntu mina ongibeka ngibe umuntu emhlabeni uyayibona lonto. Okay, ngiyakubona kwabo ngisazobuyela kubona ngoba phela izelamani lezi. Wena ke njengendoda esakhe isifiso ukuphuma la. Ya kodwa ngaphuma ukuphuma kodwa mangiphuma naye. Mawuphuma naye. Yebo. Okay. Zandile uthi mayiphuma ugazi uphuma nawe. Angazi-ke lapho ngoba nami angimisele ngokuhamba ngishiye ekhaya. At least sengamvakasheli. Ngoba nayo indlu yami engaphandle. Oh. Ekhona la ekhaya. La. Umuzi omkhulu, yebo. So yena uzokuvakashela. Angafika ngokuvakasha. Uma ukuthi futhi noseswami ngophela owaseswami vele naye uzoyana kuseswami. So awunankinga ukuthi ke na nibe isithembu. Anginankinga mina ngoba vele nomyeni wami washona. Uyazi ukuthi udade nankinga nibe isithembu. Hayi izoba nzima nje leyo nto ngoba bengayicabanga ukuthi usiswami angangenzela kanjeni. Abengacabangi nje kuzoba nzima. Uma kuzokwenzeka kodwa kuzoba nzima ukuthi ngikumukele. Angazi inkosi ngisazoyicabanga lento ukuthi ngizoyithini ngoba la ngiyamthanda yena lo gazi ngiyamthanda ubaba. Nawe uyamthanda. Nami ngiyamthanda ubaba kithi. Manje ugazi uzothatha izelamani engakaloboli ngisho nawe yedwa wena. Gazi ngeke. I think ke na ngempela uqinisile mawufanele uphume uyithole. Kuze nami labo osisi bandawonye bakwazi ukuyithola nabo. Babone ukuthi bazomisa kanjani. Kodwa ke masiwenza ukuqondile phela kaGumede. Ngeke ubathathe ngoba u2 ungalethanga ngisho neqhude. Kona amagama lawo. Amagama esiZulu leso osicacisa osibekayo ngendlela obeka ngayo njengomuntu osekhulile. Ya ngingakwenza kona kodwa fanele bacacise ngempela ukuthi mhlambe kuyikona yini kukhona abantu bakhulume kanje ngizathi nina niphuma ngegate kusalwe futhi kunikizwana uyabona sikalimisa sithi kuzoba lula ukuthi ngikwenze njengamagama nje obuwabe ukuthi zama ke gazi ngoba mhlambe kungenzeka ukuthi labantu babeka isithembu kodwa ukuphuma kweni ngegate mhlambe futhi ngasuka omunye umsindo uyabona no uzoza uchwepheshe womndeni yebo ezokhuluma nabo bawu2 yebo uzosiza ukuthi ke na ungabusaqhubeka lo msindo yebo but ke negcineni kosuku fanele noba u2 nike niyikhetheke nani usuyiprovile wamthatha wamletha la ekhaya naye ugazi akakayiprove phela ukuthi uyindoda ngokuletha something la ekhaya kaGumede yebo so siyavumelana ngalokho Yebo siyavuma. so uchwepheshe nizovuma ukumbona Yebo siyacela Kakhulu. singafisa ukumbona. nawe gazi ufuna ukuhlala nawe kakhulu ngiyafisa ngoba nalo uthando la lo mdala inkinga yami yabo nje lo mfundisi lo uyena futhi wangenza ukuthi ngibe lesi sidakwa lesidlulele ngisho nje iqiniso ngabe sidakwa edlulelwe amakhakha aqhuma la inkonzo eqhuma la phuma neminyango kwasho wacima yabo nje kuningi nje ngeke uzuqede konke Magumede ithina le ndaba yakho nomfundisi Cha ngacasula ukuthi ubaba uphuza kakhulu. Manje ngibona engathi ngizobe sengiyaphoqeka. kodwa ngiphuza kakhulu Aqhamuke sethetha esezokho. ngiphuza kakhulu ngenxa yalo mfundisi uthi angithi ngenxa yomfundisi nje why wena uletha amakhekhe sengiphuza ngishamajuba why into uletha ekade amakhekhe ngayenzi. amahle mawukuthi kuqhamuka umfundisi why ungathathi lamakhekhe aneze umuntu wakho Akanaso isikhathi sokudla into ezimnandi baba utshwala nje kuphela kwaziyo. umfundisi uyazi ukuthi ke na ukuba khona kwakhe kuletha uqhakeko la ekhaya Hayi bengazi ubaba umfundisi. bengazi Bazi nje ukuthi so nawe awunciphise ukuya kumfundisi Yebo mama. awunciphise up until yena nivumelana ukuthi umfundisi ke usungaqhubeka kodwa awunciphise Yebo. kufanele nomfundisi makafika la umshayele ngamanzi aphuze amanzi aphume vele umsebenzi wakhe uthathandaza ahambe Yebo hayi Angithi. ngiyezwa mama. Yeah. Yebo. ukuze sikwazi ukulungisa lento kungaqhamuka umuntu angaphandle buka umfundisi uhleli lapha kwakhe nomndeni wakhe ukhululekile Yebo. wena wakho uyabhidlika ngala Hayi ngiyezwa mama ngiyezwa. futhi ngawasha lo magama ukuthi akuyena umfundisi obhidliza wena obhidliza umuzi akuyena umfundisi obhidliza wena obhidliza umuzi Lami isikhundle ngikusona esontweni ngihlonipha sona bese ke nobaba ngenza ukuthi mangabe efika ezobheka njengoba nje khuluma indaba Usezobhekana. zenko
masizokhuluma indaba zokuthi iy'nhlelo zasesontweni zihamba kanjani. Akafiki kwey'nkathi ehamba yedwa. Ujwayele ukufika kangaki? Uyafika nje mhlawumbe kathathu enyangeni. Yebo. So umphekele umkhiphele unyawo. Ama izofika yebo ngeke ngipheke ngenze kahle. Wagcina nokuphekela ugazi umkhiphele unyawo. Hayi baba uphakani ngisho ebhodweni makulapha ebhodweni ngithi ukudla khona mangabe efike late mangibozile lapha uyokuthatha khona lapha eplatini. Uthe ufika ngakenyangeni? Uyafika noma ikathathu. Kathathu? Hawu. Ihlazo. Ufika kangaki? Hayi cha besakhuluma yazi ukuthi besisakhuluma kahle. Kwamanje ngangena namhlanje. Shophayi nensuku yangena. Ngicela ngibuze lenthi lo baba lo mfundisi akanayo unkosikazi ngoba akapheli la. Hawu. Manje lo Kathathu ngenyanga? Hawu ngeke. Unayo inkosikazi? Kufanele uxwaye wena. Akanayo inkosikazi. Okay, hayi ke. Yebo ke nizwe. Hawu. Nizwe Ahambele nje imizi yomama nje siye simsize nje phela ukuthi simenze Omama bodwa. lo omama nje bonke. kodwa ugcila kakhulu la ekhaya. Mningi la ekhaya. Magumede, uyafuna na wenza inhlambuluko sisi? Hayi. Akukho kubi nje nami nomfundisi. Kona nje ukuthi ubaba mangabe ezovuma ukuthi ahamba esontweni aye ukuphuza nosisayiphathe kahle nami ngenza okuhle. Ngibengenza ngoba ngicasulwa yibona la ekhaya. Ukuthi nje makufika umfundisi la ngethi mangiguqele sathandaza wahamba ngithi mhlawumbe bazobona abashiya. Ahlala isikhathi esingakanani ngiquqa nithandaza? Ukuze nize niyeke ukuphuza utshwala. Uhlala isikhathi singanani? Ngisho nje ngisho 4 hours eyohlala. 4 hours. Yabo nje futhi ufika masekuthanda ukukhwala sekuthanda ukuba mnyamana. Ahlale. Uyazi ngizongozela emva kwami ngihlala emva kwendlu mina. Awuhlala endlini mafika umfundisi. Awuhlala endlini, uhlala emva kwendlu. Bayaphuza bayaphuza. Bayaphuza mhlamalanga abahlali. Lo mfundisi sithi mina. Akafiki futhi lo mfundisi umsasa efika yedwa. Bahlale bephuza. Uthe mina ufika nebandla nje. Namazi. Ngaleso mhlawumbe usengasho ukuthi kathathu ngenyanga ngako labo lokhu zigengi yakhe. Kodwa nje yena uhlala eminingi yena. Anjalo sesi namanje sengaqhamuka. Sengifisa nokumbona umfundisi. Ngiyakutshela. Kodwa nje ila ngikhuleka khona mina ebandleni. Mangabe nginomfundisi sikhuluma into zebandla ngiyakhuleka ngoba la ekhaya akukho unyawo utshwala. Yini pho ungahambi uyoshada umfundisi? Umfundisi akuvumelekile ukuthi abe nonkosikazi. Akuvumelekile pho udlapi. Udle emhlambini? Uyadla nje la kuthina sonke. Emhlambini. Wahleka gazi. Udle emhlambini? Singasho kanjalo. Udle emhlambini? Hayi singalibeka kanjalo. Ukubonakala kwababa la ekhaya ikona okwenza ukuthi izinto zonakale nasemaceleni. Kusho ukuthi ngakho usixosha thina la. Ingakho usixosha. Sebesemphazamisa. Okay. Nongafuni esontweni nokuhlalela utshwala, nongafundi ukwenza into zenkonzo. Mina ngazi ukuthi umuntu mayeseshonile uphelezelwa yibandla. Ubaba kamsanje nje imali. Mina ngeke ngife ngaqhutshwa ngibe nenkonzo yokuthi ngongena ezulwini ngendlela efanele yesonto. Usechazile la ubagumende wathi umfundisi udle emhlambini. Iyayishintsha yonke lento. Uyayifikela la manje ngangena. Uyalazi udaba. Uyazi nje kahle. Uyalazi udaba. Uthi asigonyuluke la sagonyuluka. Awugonyuluke ngani nawo nje uKristu angithweni uKristu wena. Thina samadimoni. Samadimoni. Gonyuluka phela. Khuluma. Gonyuluka phela. Kwenziwa ngoba niyaphuza utshwala. Manje siphuzile manje. Siphuzile manje. Manje kufanele nami ngiphile la ngijabula khona. Umfundisi adle emhlambini. Yebo. So wena umhlambi nawe. Kusho ukuthi phela nami kufanele ngiphile inhleni njengoba nabo beyijabulisa. Uze kushode ngisho imali yokuyo-order manje. Asiyazi imali So iphelelaphi. manje mawubaxosha uthi abaphume ngenxa ukuthi lo usuke wenzani umfundisi? Ungcono ngoba kuzobekwe ibandla. Kuzobe ngezona idakwa bona bangumsindo benza ukudakwa okwesonto okungcono bahloniphekile. Awubheke Magumede, awumbheke. Yini wakhophoza lokhu ukhophoza nje ukhophoza nje. Awuphume neqiniso. Kufanele ngithi ngenza enikwenzayo na. Ngeke ulanda ama-Black TV ungazi ukugonyuluka ukhuluma iqiniso. Yini abakwenzayo? Lokho abakwenzayo bekwenza ngoba ethi bayisintu. Nami ngenza ngokaNkulunkulu ke lokho engikwenzayo. Ulala nomfundisi ngokaNkulunkulu. Ngithi ubalandile khuluma iqiniso. Cha umfundisi asikaze sithi sizolala naye. Uvumile wathi ke nohlelo lokuthi in future sizoba ndawonye. Mhlawumbe ngaba Yabo mina bengisebenzisa leli kamelo leli la phakathi. Wangikhipha wathi angiye kuleli ngaphandle. Wengikhiphiswa yini? Ngangaba nankinga futhi. Phela umfundisi udle emhlambini. Ngithi bengiphazamisa ke.
Batshela iqiniso. Mina nginohlelo velu. Njengoba bengibiza bona So, niyathandana? Mina mangabe ukuthi ngiphila impilo yeni, akaphila ubaba impilo yakhe nami ngiphilela impilo yami. So, uyathandana Ngoba ubaba nomfundisi? umfundisi akanankinga, akanankosikazi. Mayefuna ukungithatha ngangithatha. Oh uyajona. Mina nginasikhwele mina. Kangubuze uzowabiza mina nginasikhwele mina. Nami ke ngizoyiqhubekela impilo. Anginasikhwele mina. Qhubekani ke nobabili. Wena uyaxosha wena ngoba mina nginasikhwele. Qhubekani ke nami ngiphile nomfundisi. Ukuba bafika ngalaba Black Life nje babizile bozositshela indaba abamfundisi. Ngoba beningafuni ukukhuluma iqiniso. Nami ke sengiyakhuluma ngoba lana sengikhuluma iqiniso. Ake shuthi senikhulekile senijoleke. Useyichazile indaba ukuthi hayi ubaba umfundisi umuntu wakhe. Kunjalo banike ophumayo ke. Akuphume umuntu usho sifanele sihloniphane ukuthi wena nomyeni wakho nami nomyeni wami. Ha. Kodwa ke nje siswa. Hayi ke angikwazi ke lokho ke mina. Mina ngizokuvuma yini lokho? Manje ubaba umfundisi nawe uzohlala. Mina ngizophuma ngihambe ngiyomuzi wami nomfundisi ayikho inkinga. Usisi kasale la ekhaya. Ningakawakhi kumuzi uzobuya naye ezohlala. Cha phela ngithi nobaba uthe uzofika ngobezombona usisi wami naye ngumfundisi uzofika ngokuzombona. Sizohlala ke nosisi la. Mina mangavumi. Ayibo. Uma ungavumi kuphi? Kuphi khona? Ukabani kanti? Phela iboka mama la. Ngokabani wena ngokamfundisi wena ke ngibuza. Kwaze kwalula nje ukukhuluma ngabafundisi. Ungokaba wena sesihlala iminyaka emingakanani nawe? Akunalutho ngoba wena usuyikhombisa ukuthi uyamthanda usisi wami angithi uvumile. Esikhathini esikanganani kulo 5 months. Kulo 5 months ehlala iminyaka emingakanani. Waqala nini ukubona lo mfundisi? Nawe baba uthenge imali ye-UIF bese uhambe ungilobola ungadlali ngami. Finish. Linda imali ye-UIF nje lezophuma uhambe ungilobola. Anginandaba noma ngingalobolana ngoba vese senikhombiseni ukuthi niyathandana. Anjani la ungitshela ngalo? Yabona ke seningikhululile ke. Njengoba nifike namhlanje impendulo siphumile ke ka Black Life. Siyabonga. Sibongeni nje sonke sesoba free sonke. Akusekho kuzokwenziwa kufile. Yeah, hayi niyayizwela ubukele emakhaya be-Black Life. Umagumede. Magumede. Yebo mama. Asithembe kuzohamba kahle-ke nomfundisi. Hayi ngiyabonga ukuthi ngithola iqiniso ngoba bengicabanga ukuthi noma ngithi ngiyacabanga ifuture yami ukuthi ngoba mina ngincike kakhulu uNkulunkulu ubaba mangabenza kanje nedakwa kanti nosisi wami bayahambisa yini bangavele bakukhuluma obala ukuze nami ngiphumele obala nempilo yami. Wena nje umzalwane ubungahlambuluki ingane iqala. Ngithi wena umzalwane. Bengeke ngisheshe ngihlambuluke ngingakazi ubaba ukuthi ume kuphi. Hayi sizwa kahle. Nani-ke siyanifisela okuhle. Siyabonga. Ngiyezwa kuthiwa uma kuphuma i-UIF uyolobola. Yebo impela asho njani. Hayi-ke. Bawuzojabula angithi kuzokulotsholwa emzini manje. Yebo. Ngiyasalobola la. Yebo. Asithembe uzoba right nawe lapho babugazi. Kodwa likamfundisi liyangihlaba. Hayi phephisi. Mhm. Hayi phephisi. Next time usuyobona ukuthi-ke emzini wakho uma bemguqela umuntu hayi sekusihambile le nqola. Futhi ungifundisile. Yeah. Ungifundisile wangicacisela. Hayi bona ukuphuza lokho. Yazi mina khona utshwala kade ngingaphuzi sengiyaphuza. Kanjeba kathi usukhalela la kakhulu uthe uzandile nje ngokwakho manje. Wampela kodwa phela phumi kalula. Into akugunyuluki kalula ake ngisho nje lo magama. Ngeke ngize ngithi mina hawu thatha mfundisi. Yabona ukukhunyana ukususa into sineminyaka. Uyayibona lonto. Hey. Angazi ngachaza Kodwa ke ngithini. phela ke babugazi usangashela akashadile. Sangamshela futhi. Ngimbuyisa. Ngibuye ngimenza umuntu wami. Yeah. Zandile. Ungena umfundisi nje lana. Ungena umfundisi. Khona umfundisi. Khona umfundisi. Noma Khona umfundisi. Ngizothumela uchwepheshe wemndeni akahlale nani phansi anilokhuzi an-advise kahle. Uzonithinta ukuthi uzofika nini. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningimeme la ekhaya. Ngiyajabula ukuthi-ke nawo wonke umuntu usekhiphe udodo sesifubeni sakhe senzokwazi ukuthi nicacisele ukuthi-ke na indlela zeni ziyangakuphi. Hayi siyabonga kakhulu. ngiyabonga nami. Hayi nami ngiyabonga. Ngiyabonga nami. Noma ngakezwa kahle kodwa nje njengoba uchaza usubiza abakachwepheshe nami bese ngikwazi ukukhula ngale ndlela le. Yeah. Ngizobeka nje. Hayi. Siyabonga kakhulu babukeli be-Black Life TV. Ngiyayizwela ke zakamagumede ukuthi-ke na hayi kanti naye befihlile okwakhe bamngena ubaba bathi-ke nakhipha nokwakho
inhlambuluko injalo-ke okumnandi bonke-ke sebebeka iy'nto zabo etafuleni wonke umuntu sezoyidicayidela ukuthi-ke na wenze njani. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. It's the Black Life TV.